uKhuzani Mpongose idlamlenze uveze isithombe sakhe noMiss South Africa wakulo nyaka lo. Lesithombe lesithathwe emcimbini la bekhona uKhuzani ezonandisa. Lo mcimbi lona ubuwenzelwa yena-ke uMiss South Africa ukumbuyisa kuthiwa ngesilungu i-homecoming. Lo mcimbi-ke lona bewumcimbi nje obuyindumezulu ngoba phela beku-celebrate-wa ukubuya ekhaya kukaMiss South Africa. uKhuzani ekushutheni kwakhe noMiss South Africa ubumbona nje ukuthi ubuso bakhe bugcwele injabulo ngokushutha noMiss South Africa. Kanti noMiss South Africa naye futhi ubumbona ukuthi ugcwele nje injabulo kwayena uqobo ngoba-ke phela siyazi ukuthi uKhuzani-ke ubani makukhulunywa ngoKhuzani sokhulunywa ngobani. uKhuzani akekho-ke umuntu ongamazi, akekho futhi umuntu ongafisa ukuthi nje amazi. Uma esimbona nje ngeke ungajabuli uthatha isithombe nayo le nkunzi le yakwaMpongose ngoba-ke siyawazi amarekhodi asethe wawaphula futhi kakhulukazi endimeni yomculo kamaskandi. uKhuzani ekulo mcimbi akagcinanga ngokuthi ashuthe nje noMiss South Africa kuphela. Uthe mayinandisa nje wasethatha nje ividiyo ekhombisa nje abantu kade belapha ngendlela kade kugcwele ngayo, futhi ubekhombisa nje futhi nanokuthi-ke ufuna ukubonisa nje ukuthi bantu bamthanda kangakanani, bebemjabulela kunje. Yawubona ukuthi nje bayakuthakasela ukubona uKhuzani nje ese-stage nje uze wabathatha nje ividiyo naye nje ejabule. Ngobani? Ubebona nje ukuthi yonke le nqwaba le egcwele laphana kuleliya hall abalandeli bakhe yena-ke uKhuzani mfokaMpongose-ke. Hayi bo, ingane zakwethu sengiyayivala-ke le video, ngicela usubscribe uphinde ulike, ngiyabonga.